ngicela nimvumelelana
Noma simchiya uJehova ngoba thina sazi ukuthi sihlakanipheka kakhulu.
uJesu ngiyamshiya ngaphandle ngoba mina nginamandla ami okuyilwela nesitha sami. Lalela, uJesu wayibona ukuthi sebemakhela itulo, wayibona uJesu ukuthi njengamanje sebemakhela ukuthi bawumethela, kodwa wathi mina ngizophendula lutho. Ekutheni kwakhe engaphenduli lutho wayethi because I know ukuthi uJehova wami ongithumileyo uyena onjani ozongiphendulela. Amen manje. Kunezimo oyakungene kuzona, uthi ungena kuzona uzibuza ukuthi uNkulunkulu wami ngene kanjani. Ebese sina usibuza ukuthi uNkulunkulu wami ngene kanjani. Lalela, awuyithathele isinqumo wena, awungafisi uyiphindiselela inkinga enobhekana nayo, but thatha uJesu ngoba bese kushiya ukuthi ilona gate lakuyajoya umuntu noJehova. Thatha uJesu ngoba uyena ozozenza ozokuyela izimpilo. Lalela, ithi indaba miqhubeka. Ithi indaba sebebonile ukuthi akaphenduli, base beyambuza ukuthi unamandlani wena othule kangaka. Sebemakhela ukuthi bayomfaka etilongweni. Manje kunendoda ethiwa uBaraba. Manje uthema isefika uJesu sekubonakala amandla akhe ngoba umkhosi wawukhona. Wawubonakala ukuthi uma sekufika uJesu amandla wawo azoshabalala. Therefore uJesu akaboshwe ukuze amandla ethu enze njani angashabalali noma umkhosi wethu uphumele uphile. Amen manje. Manje ngiyabheka ukuthi sebesho njani. Base bethe hayi no, asimfake etilongweni. Manje mayisebuza uPilato uthini na uPilato? Uthi uPilato nifuna ngimkhululele bani phakathi kaBaraba noJesu. Amen manje. Lalela impendulo ke abazoyenza ngoba nawo abangani bakhophila nabo asazokhaphela. Amen manje. Manje uJesu akazange asho lutho because he knew ukuthi uJehova is going to answer for me. Amen manje. Kunezimo uthi ungena kuzona uthi Nkosi mina ngiyaguqa ngiyacasha ekhoneni lakho ngoba ngiyazi ukuthi ubani uwena ozophendulela. Amen manje. Manje isixuku sasesithi ena sikhiphele uBaraba ejele. Amen manje. They knew ukuthi uBaraba usehlala etilongweni isikhathi eside, therefore uNkulunkulu wakhona. Amen manje. Manje basebethini kuye, basebethi no, sicela usikhululele uBaraba ebese sifakela bani uJesu, because they knew ukuthi umkhosi wabo uJesu ebengaqhubeka namandla akhe uzoshabalala. Amen manje. Bamkhipha uBaraba bathi Jesu ngeke. Manje ubuza ukuthi icala likaJesu bekuyiliphi na? Naye akazange azaphendula because wayengazi ukuthi icala lakhe likuphi. Amen manje. Bamfaka Nkosi. Uyazi ukuthi imali bamfaka maqede athi mina angizukusho lutho ngoba ngiyazi ukuthi ongithumileyo uzongikhulula lana. Amen manje. Manje bamkhipha uBaraba. Wayesethi uPilato ngathi singaphezu amandla ami. Amen manje. Wayesethi uPilato isingaphezu amandla ami. Sebebonile ukuthi uJesu manje sebefuna ukwenza njani bambulale ngoba sebekhiphe ubani uBaraba. Amen manje. Angazi noma ngisangizwa yini nisakhona phakathi. Amen manje. Manje uma ngabe sebemakhela uZulu usethi uPilato no, la ingaphezulu mina ngicela ukuhlehla sathi isixuku lalela thina sizothwala icala lakhe elakhe igazi lizobuzwa bani na kuthina. Amen bangena. Wathi uPilato I wash my hands kunina ngoba mina angisafuni ukuthi igazi lale ndoda libuzwe bani na
akhe noma amandla akhe azosivukela thina. Amen manje. Manje eqhubekeni kwabo nama-plans abo bathi sizomkhipha thina maqede ebese simakhela umqhele. Mase siwakha lo mqhele yilona mefa ozothuma ungene ekhanda lakhe ebese kungena isigazi. Manje uyacabanga ukuthi leli gazi lalichithekela bani na? Izono zami nawe. Yingakho sizobonga phambi kaNkulunkulu ukuthi Jehova sibonile igazi lakho lichitheka, sibonile umqhele wakho bekufaka amehlo, sibonile bekushaya ungenzanga lutho, base bethi wena cha iya kwi-cross uyobafela abantwana. But sebebakhelile uzumi kunento ababeyikhohliwe nabebengayazi ukuthi le ndoda ngisho singayakhela umqhele, le ndoda ngisho singayishaya, le ndoda ngisho singayifaka kwi-cross, le ndoda ngisho singenzani kiyo, kodwa yayazi ukuthi ngosuku lwesithathu mina I will wake up. Amen manje. And uma sengivuka ngizozibonakalisa mina ukuthi uJehova unguye namhlanje, wayenguye kudala, usazoba nguye naphakade. Amen manje. Namhlanje sizogcizelela noma sizovuselela ukuthi uNkulunkulu usanguye namhlanje, usazophinda futhi abe nguye kusasa, aphinde futhi abe nguye naphakade. Amen manje. Ngiyabonga ithuba benele ngisho ngithi nami ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi ngime phambi kwabazalwane ngikhulume ngezwi lakhe. Inkosi mayithele. Amen.